Uyalila umama. Ubaba akasekho emhlabeni. Sizwa-ke thina iva lisihlabe enhliziyweni. Siyazibuza ukuthi ngaba sothathani sihlanganise nani ngoba ubaba uyena ebezisa ukudla la etafuleni ukuze thina sikwazi ukulala sidlile la ekhaya. Umama uyalila. Ubaba akasekho emhlabeni. Hey yaze yashaya impilo saphile emhlabeni. Sibancane sibangaka Nkosi. Sizothathani sihlanganise nani? Sizophila kanjani ubaba kasekho emhlabeni? Mina sengicabanga ngisho nokuyeka esikoleni ngiyami ngiyophanda amatoho ngoba empeleni umama naye akakwazi nje ngisho nokusebenza. Yaze yasigqebha idumo impilo. Yaze yashaya. Umama uyalila. Kubo kwaziwa ukuthi makulila umama kusuke kunzima. Ngifisa ngisho nokuyifihla uma ngimbona umama ekhala iy'nyembezi. Mama thula, musa ukukhala mama. Amandla mama thina siwathola kuwena wokuphila. Ma ulila kuqala thina sokwenze njani la empilweni mama. Amadola agevezela kusho nokuthi ngiqinise kumdali lo wasidala ngimncenga ukuthi asiphe ukuthi sikwazi ukuqhubeleka siphile mama sokwenza kanjani ma ukhala mama thula. Yaze yashaya impilo. Yaze yasilimaza impilo. Nanga amanxiba enhlizweni. Inhliziyo zethu zibhibha igazi ngenxa yezinkinga esingazi ukuthi sozifihla kanjani. Inkinga masikhuluma nomuntu, umuntu akabi nabuntu akubonisa ukuthi uma umuntu kumele wenze njani ukuze ube nenqubela phambili. Westland, ungakhali dadewethu. Vele impilo injalo inzima. Kwesinye isikhathi nokushaya la sithembele ngakhona. Buka umama manje uyakhala. Ubaba akasekho emhlabeni. Awungitsheleke mdali sohlanganisa nani sikhubeleke nempilo.